Abangcwele babingelelwa ekuseni nje ngelanga likaThixo elihle leSabatha. Sibuka isihlobo-ke sithi-ke imigqiqo yokuphumula, the rhythms of rest. Indimana yethu yokubekwa ekhanda ke noGenesis 2 verse 3 la sikhumbula khona ukuthi uNkulunkulu ngalosuku 1 waphumula. Number 2, uNkulunkulu ngosuku lwesikhombisa wangcwelisa. Number 3, wabusisa usuku lolu uNkulunkulu abelidalile walenza. Yilona nto siyitholayo ukuthi iSabatha nje right from there lingaphambili kwemithetho kaNkulunkulu eyishumi eyabekwa eSinayi. Ake sikhuleke baba, sicela ukuba wenathi uma sithinte indaba emnandi ngandaba yeSabatha, bangathi nomhlaba wethu ngayiqonda noma nje nasembulele wena yona. Siholeke Nkosi usiphe ukuyibamba imfundiso yeSabatha njengoba uyibekile, ukuze sifumane all the blessings that goes with keeping the Sabbath holy. Christ Jesus we pray now and forever. Amen. Bahlobo bami ke engikutholayo nje okugqame kakhulu la ukuthi kuyiqiniso lonke neqiniso lodwa ukuthi endalweni kwenzeka izinto ezihlukeneyo uNkulunkulu ayidala. Yonke lento uNkulunkulu ayenzile eyidala endalweni, kuba khona ke ucrown yako konke la kwenziwa khona uAdam noEva, okuyinto esakwazi ukuyiqonda ukuthi uThixo yenze kanjani phela besingekho futhi yenzeka lento. Kodwa ke kwasekutholakala ke ukuthi kuko konke lokhu uNkulunkulu akwenzileyo nosuku lwesikhombisa ladalwa labekwa ke nalo njengengcizelelo yokuthi lube isikhumbuzo somenzi owenze konke okhona, walifaka laba ingxenye yesikhathi uma sigubha isikhathi sokuphumula kaNkulunkulu ngeSabatha. Emveni kokuba esidale konke okunye sesuke sithi uNkulunkulu ngempela siyavuma ukuthi utshani sibubonayo uyena obudalile, isibhakabhaka phezulu, ilanga, inyanga nezinkanyezi nakho konke okunye okuyizilwane nabantu nomhlaba nje, siyavuma ukuthi uNkulunkulu owenze konke. Siyasithola ke simenywa nathi uba sibuye njengabokuqala uAdam noEva sizogcina noNkulunkulu usuku lweSabatha. Thina kasamboni ngamehlo, kodwa siyathola ukuthi uNkulunkulu nabazali bokuqala abephumula kanye ngendlela eyodwa begcina usuku lweSabatha, okwenza iSabatha libe yinto eyingxenye enkulu yesikhathi sendalo uNkulunkulu ayenzile. Ngakho ke kuleli viki sobuka ke lesi simemo ke uba sangena kanjani ukuphumula okuhle kangaka kweSabatha, njengoba ke sibekele uNkulunkulu ukuba sibe nakho zonke insuku zesithupha. Uma sihlabela mgama, hlabela phambili, sithola okungaphambili kokuphumula ukuthi uNkulunkulu uJehova wadala izulu nomhlaba, wenza ukukhanya, wenza isibhakabhaka noma umkhathi, wenza i-vegetation nokulapha phansi emhlabeni, izihlahla notshani, wenza ilanga nenyanga nezinkanyezi, wenza inyoni nofishi nezilwane, wagcina ngokudala abantu ngomfanekiso wakhe nangomfuziselo wakhe uJehova. Ilo ndaba nje siyitholayo la egqama kakhulu namhlanje ukuthi ke impilo yakho konke okunye iqhamuka kuNkulunkulu, yena onikeza izinyoni nezinhlanzi nezilwane impilo, njengoba uNkulunkulu konke akwenza wakupha nesikhathi nesikhala ukuba kuphile. UGenesis ahluko 1:1-31 sengithe ngamsummarize vele ngendlela uNkulunkulu enze ngayo izinto, kodwa okubalekile ukuthi insuku ezi6 wasebenza uNkulunkulu, wenza konke ngosuku lwesikhombisa wabe esephumula ke. Lonto esiyitholayo okusho ukuthi ke uNkulunkulu wengezanga nje into ejwayelekile, kodwa wayenze into ephelele engenalo icala. Umhlaba wabe umuhle ngalendlela emangalisayo futhi uhambisana kahle nentando kaNkulunkulu, kwenziwe konke uNkulunkulu akushiwoyo malanga onke. And then uGenesis 1:26-27 ilapho umuntu wenziwa khona ngomfanekiso kaNkulunkulu nangomfuselo kaNkulunkulu, wayesenikezwa ke nomshado ukuphelelisa ke yonke into uNkulunkulu abeyidalile. Esikubamba nje la ukuthi
uNkulunkulu uthi kuphelele mayidala konke ifaka phakathi umuntu uthi kuhle kakhulu kodwa kugcwele ngoba alikenziwa usuku lwesabatha and then laselenziwa ke isabatha namshado before kuyisabatha konke kwasekuphelelisa ke ukuthi ngempela Jehova ayidalile emhlabeni siphelele. Umshado ke sithola ukuthi abaphakathi kaIsh owesifazane noIsha no phakathi kaIsh owesilisa noIsha owesifazane. So ayikho imishado esingayicabanga ngaphandle kwemishado phakathi komuntu wobulili obungafani nobomunye njengoba sengishilo ngasenhla. Ngakho ke esikutholayo nje la okubalekile ukuthi uNkulunkulu mebheka ke esikhathini uyaye bese bona ukuthi khona kwenza izinsuku eziyisithupha abese uNkulunkulu ke ethi ke manje sengiyaphumula ke konke okunye engikwenzile. Ngakho ke nani bantu bami phumulani ke ngosuku lwesabatha ngoba konke ngikwenzile kuhle kakhulu kufaka phakathi naso isidalwa esingumuntu. Asabeke isihlobo sami sihlabele khona phambili sithola ukuthi ke umthetho wokuphumula lapha sithola ukuthi ke lo mthetho wokuphumula uhambisana nakho ukuthi uNkulunkulu udalisa nomhlaba futhi ke kuyavela ukuthi isabatha ladingeka bengakaweli esonweni abokuqala uAdam noEva balidinga isabatha namanje sesuwele esonweni siyalidinga ke isabatha. Ngisamari nje ithi isabatha ke nento lezo 3 ukuphumula ukungcwelisa nokubusisa yona into ke enzekile uma uNkulunkulu ebeka usuku lwakhe lwesabatha. Ngamagama kune special blessing ekhethekile eyaphonswa phezulu kwesabatha. Bonke ke abagcina lolu suku kaNkulunkulu njengoba nawo uNkulunkulu enza banethuba lokuthola leyo blessing eyobungcwele enikezwe esabatheni. Isabatha lengxenye ke kakhulu endalo kaNkulunkulu kahle kahle ilona esingathi lingumqhelo yonke indalo kaNkulunkulu abeyidalile and isabatha ke lesipha ke isithuba sokuphumula thina njengesintu kusola kaAdam noEva kuze kube lesikhathi samanje simele ukubasebenza imisebenzi yethu yensuku zonke kodwa ngosuku lwesabatha ngesime eceleni sibuye sibele kaNkulunkulu sibe nethuba lonke naye njengomdali wethu uNkulunkulu wasezulwini. And then okubhlungwana ke ukuthi uma sekungene isono emhlabeni konke kwasekonakala kuhamba ngendlela efanele. Ngakho ke uNkulunkulu akasaxhumani nabantu njengoba axhumana nawo uqala ubuso nobuso. Kubhlungu njalo kodwa sisebenza kanzima kukhona ukuzala noma ukubeletha okubhlungu nobudlelwane osebonakela konke okufuze lokho kodwa konke lokhu kwenzeka emhlabeni owele esonweni. Kunjalo ke uNkulunkulu sathi ngesabatha asikhumbule ukuthi kuyaphunyulwa usuku lendalo noma usuku olukhumbuza indalo kwethu nethemba lesithembiso sokudala kabusha. And then ke nokuthi ke yonke into ke ngosuku lesabatha bakithi iyaphumula even ilwane. Exodus 20 usahluko 8 ka 11 ilapho nje kutholakala khona igama elikhumbula and then bese bamanye amagama akathi sebenza izinsuku eziyisithupha bese ngesabatha siyaphumula ke njengoNkulunkulu aphumula emsebenzini yakhe. Leyo nto ngokunqamulela esitholayo. And then ke lo myalo kaNkulunkulu kubiza bonke abantu bakhumbula imvelaphi yabo ongahambisana lokho sesikholwa namhlanje okusitshela izinto ukuthi sivele kanjani thina okuphambene nendlela uNkulunkulu asidale ngayo. Okuqaleni uJehova udale umuntu ngomfanekiso wakhe. Ngakho ke konke okunye okushiwo ngabantu hayi bakithi kungahle kusenze singabe ngabantu abazizwa bephilile noma bejabulile but uma sibuyela emuva kwindalo kaThixo then we rest assured ukuthi uNkulunkulu unathi ngezikhathi zonke. Ngakho ke isabatha kusuku likhethekile empeleni lapho kuthiwa sikhumbule khona lokho uJehova asenze saba yikho nathi ngomfanekiso wakhe uNkulunkulu. Ngakho ke isabatha ke lisikhumbuzo sendalo kaNkulunkulu noma levile indalo kaNkulunkulu singathi futhi ke isipho sothando kanye namandla kaKristu lokho sikutholayo la endabeni ke iyothando ke. So semqoka kakhulu basiqonda ukuthi imvelaphi yethu ilapha na ke kuNkulunkulu sinomfanekiso wakhe nomfuselo wakhe and also masijabule sithokoze njengabantwana bakhe uNkulunkulu engubaba wethu. Lapha kuthiwa ke izimo ezintsha
izimo ezinye, new circumstances. Siyaxosha-ke la ukuthi even kweminyaka engamashumi 4 bezula ehlane isizukulwane esisha esabe naso siyizulela nje singazi ukuthi kwezenjani, singakhungu nokukhumbula ngokwezeke baphunywa eGibhithe. Saba sesiba namava okuba silandele abazali baso ekwenzeni lokho okungekuhle phambi kaNkulunkulu. Isizukulwane lesisha-ke safakazela-ke ungakholwa kwabazali nokuncipha kokholo, naso sabonakala sesingasenalo ukholo, sazule naso futhi ehlane ngendlela efuze abazali baso abaduka balokhu befa endleleni. Now sibona ukuthi ithuba-ke lana-ke elihle kwaba khona indawo engcwele, i-sanctuary, okuyiyona uJehova abashiye nabo ukuba babonise ukuthi usekhona uNkulunkulu phakathi kwabo njengoba ehleli laphana ethempelini. Uma ngabe-ke liqhubeka-ke leli thempeli leli noma kuqhubeka ifu noma emini maqhubeka umlilo ebusuku, sebeyazi kufuneka baqoqeke balungele kulandela lempahla engaphambi kwabo noma lezi ibonakaliso ukuyifu kanye nani nomlilo ebusuku. Uyakhanyisa ufudumeze bese kuthi ilanga lingabashisi emini, kodwa futhi bese kuba khona nokuqondisa indlela okumele bahambe ngayo. Ku-Exodus chapter 16 uverse 14-31 ilapho uJehova ebanikeza khona i-object lesson yokugcina isabatha. Uyabatshela ukuthi bengasebenza izinsuku eziyisithupha kodwa bangalokuthi basebenze ngosuku lesabatha, even ukuqoqa ukudla okuyimana iyayivela ezulwini, iyayihla kuphela izinsuku eziyisithupha, kwathi ngolesithupha yaqhamuka double portion. Babe becosha evikini double portion ukulunuke konakala ukudla, kodwa ngoFriday abacoshe ngalelo langa bawukudla ngayo lo Friday, even nangayo Saturday isabatha belokhu besadla ukudla kungabolanga. uNkulunkulu batshengisa ukuthi ngezimaliso zakhe uyabanakekela ngempela, uyena wapha ukudla eqiniso. Ama-Israyeli aba nenkonzo ethempeli lapho imithetho nemininingwane yakhona ivele kahle kuLevi nakuNumeri. Kodwa-ke esemdala-ke uMoses wafuna ubakhumbuza bonke umlando wabavakashela imithetho kaNkulunkulu njengoba inikeziwe eDuteronomy 5 verse 6-22. And then-ke lapha esizukulwane esisha-ke sake sathi ukuma kancane ngaphambi basingenezwe lesithembiso, kodwa ekugcineni babe sebenobuholi obushintshile njengoba wayesemdala uMoses, la kwangena khona-ke uJoshua aqhubeka nabo-ke wabahola. Kodwa-ke iphutha elikhulu ukuthi abazali babo base bekhohliwe mission yabo nomsebenzi wabo, bashiya izingane ehlathini. Nathi-ke ake qinise bazalwane ukufundisa ingane zethu konke uJehova sifundise khona, ikakhulukazi indaba yesabatha. Ngiyafuna ukusho ukuthi i-COVID-19 restrictions and lockdown yenze kwesikhathi sangaba ngabantu abaliqonda kahle usuku lwesabatha. We think ukuthi lingcwele kuphela masiye enkonzweni, noma sisekhaya lingcwele isabatha, noma siya ngokushintshana emabandleni. Uma kwezekile lisabatha ungayanga uzoya next Sabbath ubuyile the following Sabbath kulama abandla ukushintshana kuwo kuba kubanjwe isibalo esincane. Khumbula mawusekhaya ukuthi likhona umngcele besabatha alungaphathwa ngendlela uNkulunkulu angathandi ngayo. So-ke masibheka isabatha line past tense ideni, line present tense njengoba sikhuluma, line future tense mase sifika-ke kubuyeni kwenkosi uJesu ngokwesibili. Yilokho-ke okusemqoka-ke ngendaba yosuku lwesabatha. Sesiyakhona-ke kwesigaba esilandelayo esithi another reason to rest. Last khona-ke esinye isigaba-ke sokuphumula. Yini kufanele siphumule na? Indaba ithi-ke ama-Israyeli ayekhempile ngasempumalanga yohlangothi lweJordani, lapho bathola khona-ke ukuthi lelizwe kufuneka balidle, badle izwe lenkosi yaseBashani namakhosi amabili ama-Amori. Lapha sola khona futhi umzuzu obalekele emangalisayo lapho uMose bize khona ndawonye ama-Israyeli ezowakhumbuza ngesivumelwano esenziwe eSinayi, hayi nje kuhlonishwa abazali, kodwa futhi nekaNkulunkulu isabatha, kungabi isabatha kuphela kodwa futhi kuhlonishwa nabazali. Leyo nto uNkulunkulu athanda ukuyiphinda-phinda noma eyikhuluma kumthetho yakhe eyishumi. Uma ubheka ku-Exodus 20 u-8-11 noDuteronomy 5
u12 ka15 umuphi umahluko ke indlela libeke ngayo isabatha kunamagama nje amabili la ku-Exodus igama lokuqala lithi khumbula bese kuzothi ke lapha ke ukuthi Deuteronomy lithi igama lokuqala lithi gcina ukukhumbula nokugcina lamagama amakhulu atholakala ethi ukuhluka kodwa futhi ebeveza umlayezo ofana ngokubaluleka. Exodus njengoba sesishilo ke siyathola ukuthi izoqala ukukhumbula, then elesibili lapha na Deuteronomy ukugcina noma ke ukuhlonipha usuku lwesabatha. Lamazwi ke amabili elithi phumula lisho ukuthi lisho ukuthi olize kamuva kakhulu kwakuvele kukhona igama lithi khumbula liqhamuke kamuva kwakuvele kwazeka even before uba likhona usuku kaNkulunkulu lwesabatha eligcinwayo noma oluhlonishwayo. Lonto ke esifumanayo lesizwana esishake siyatholakala ke ukuthi kuthiwa masingakhumbuli beyigqila eGibhithe kodwa abakhumbule inkululeko uNkulunkulu abaphe yona ebatakula ngesimangalisi. Isabatha umyalo okhumbuza abantu ukuthi uJehova ubesebenza ngendalo noma endabeni yendalo kodwa futhi uphinde wasebenza nasebakhululeni ekugqilazweni. Ngakho ke usuku lwesabatha ke usuku lwenkululeko ngokubona kwami. Ngakho ke asiqapheleke ukuthi usuku lwesabatha sibona uNkulunkulu ngakithi zonke izikhathi. Amaqiniso kasemqoka yilawa athi izimo ezintsha ke zaqhamuka kwaIsrayeli laba bemikhona ke belindele ngokwesikhathi sesibili izwe lesethembiso emveni kweminyaka amashumi bezula besesimeni esingesihle ekugcineni bengenako yisiza benjalo kodwa bathola ukuthi ekugcineni baphunyuka eGibhithe babedinga ukukhumbula uNkulunkulu obaba besalenamandla eseluliweyo wabasindisa. Isabatha ke futhi okuvela ngalo ukuthi kuvela enye dimension noma okunye okusemqoka ukuthi ngakho uNkulunkulu wabakhulula amaIsrayeli nalisabatha lobufakazi balokho Deuteronomy 5:15. Ngempela ke indalo ke bathandekayo vele ayikaze ibe ngaphandle komthetho wesabatha. Ngakho ke nakuDeuteronomy isithombe leso esibekwayo sokuthi sizathu esinye sokugcina isabatha inkululeko yethu okusho ukuthi uNkulunkulu siphe inkululeko lokho ebekusigqilaza eGibhithe today isono and other things. Ngakho ke masimdumise uNkulunkulu kanti okunye sidumisa ngesabatha ngoba sibheke indalo entsha lapha uJehova uphinda sixoxele khona indaba lefana kaGenesis before siwele esonweni. Inkululeko kaIsrayeli iyona ke etshengisa ukuthi useyisidalwa esisha noma useyisizukulwane nesizwe esisha. Sesigcina ke lesigaba lesi kuvela ukuthi lapha kuExodus ke sibona uphawu lenkululeko bazalwane esonweni. Ngakho ke umhlengi wethu ke uyena ke osithola sisesabatheni umfuziselo wakho kokubili ukudalwa nokuhlengwa. And then ke futhi ke lindlela ke isabatha yangeqiniso esikhomba kuJesu umdali wethu nomhlengi wethu. uJohn sahluko 1:13 siyazi ukuthi oqala amavesi amathathu athi ekuqaleni wayekhona uNkulunkulu noma ke ulizwi ekuNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu. Ichazeke ukuthi waqhubeka nekugcineni besithi ke wathabatha ke isimo sokuba abe inyama kuverse 14. Then lapha ke kuthiwa ke ukugcina ke isabatha kuyavela ukuthi umyalo kaNkulunkulu kubantwana bakhe wokugcina isabatha. Ngakho ke kuso sonke isikhathi sokuba kukhona ukweba nokubulala umyalo kaNkulunkulu esiyazi ithisho njalo khona futhi nomyalo wesabatha okubena nasuhloniphe ngendlela ekhethekile as much as singabulali nisingebi. We must also remember ukugcina usuku lwesabatha. uMahubo 58:13 uthi ke masibuyisa unyawo lethu kulo isabatha asithi ke luyintokozo lihloniphekile silidumise siyeke imisebenzi yethu siyeke ukukhuluma into zethu nendlela zethu siyeke ngosuku lwakhe uNkulunkulu lwesabatha. Okunye futhi okuvelayo la ilichaza ukuthi isabatha masiligcina umgubho wendalo, okwesibili umgubho wokuhlengwa noma ukusindiswa. Sikuleso simo sokujabula nentokozo phambi kaNkulunkulu uma ngabe sisesabatheni asibona abantu abahlunile kodwa abantu abanesmile. Khumbula ke isabatha uligcine ngcwele lokho kwakuyinto yokuqala uNkulunkulu ayisho kwelokuqala iviki. Khumbula isabatha ligcine ngcwele kuyimpilo kaNkulunkulu lokuthi bonke abantu balibe
balibekele eceleni isabatha baligcine ngcwele malifika isabatha. Inhloso kaNkulunkulu ukulungiselela inhloso ukuthi silungiselele evikini malanga onke usuku lesabatha nangelanga langulungiselela futhi singakhohlwa khona sizokwazi ukuthi sifake injabulo ngaphezulu lapho silindele ukuba uNkulunkulu asinikeze injabulo ngosuku lwakhe olukhethekile. uLeviticus 19 verse 3 uyawasitshela ukuthi ke asihloniphe abazali sigcine usuku lwakhe lwesabatha. Futhi ke ukuhlonipha abazali ukugcina isabatha kuyimiyalo uNkulunkulu ayibeke nje yombili yaba nemvuzo emangalisayo ngoba la ihloniphela abazali kwanda insuku egcina isabatha khona ukuphumula nako konke kuba nesikhathi noNkulunkulu. Leyo nto kenza ukuthi kufanane kakhulu uhlonipha abazali nokugcina usuku lwesabatha. Egcina ke usuku lwesabatha kusho ke ukuthi siqinisa ubudlelwano bethu nemindeni yethu nabangani bethu. uNkulunkulu uhlinzeke ngesikhathi sokuba sikhonze sixhumene nomndeni wonke kufaka phakathi nokuphumula njengey'ngceku sikwazi nokuba siphumule ney'lwane njengoba ney'ngceku iphumula iy'ngceku zethu ey'sebenza nathi noma ey'qashwe yithina. Ngesabatha usuku lokuhlangana futhi komndeni. Lokhu kuphumula-ke kwangesabatha-ke kusemqoka kakhulu, umgomo semqoka kakhulu. Ukugcina isabatha kusho ukuthi-ke singabantu abanesabelo sibambisene noNkulunkulu ekukhonzeni yena kanye futhi nomndeni oyibandla. uJesu qobo lakhe waya esabatheni waba nesabelo ekukhonzeni elapha emhlabeni. Amavesi-ke uLeviticus 23 verse 3 noLuke 4 verse 16, Bible 10 verse 25. And then ke ngakho-ke iviki neviki lesabatha nje kuwumthetho-ke singathi umqiqo wokuba-ke umqiqo wokujaha evikini. Kodwa makufika usuku lwesabatha siyaphumula kancane, konke sikwenzayo sikwenze ngendlela eyodwa, singajahi ngoba sineqiniso lokusigcina umthetho womdali wethu nomezi wethu. Ukhumbula usuku lwesabatha-ke kusho kuma yonke eminye imisebenzi yethu namaplan ethu sichitha isikhathi noThixo nemvelo nobudlelwano nabanye abantu ngelanga lakhe usuku langesabatha. Leyo nto-ke ebalulekile. Lapha-ke kuyabuzwa nje umbuzo uthi-ke ngamava akho-ke ikuphi osokufumene ngosuku lwesabatha? Mina ngifumana ukuphumula komqondo, ngafumana ukuba nobudlelwane nomndeni nabanye abazalwane, nakho ukuphumula-ke emzimbeni. Even though kwesesikhathi sisebenza kakhulu ngalo isabatha, thina-ke sisuke sibamba iy'nkonzo, kodwa kumnandi ukukhathala usey'nkonzweni ngoba kufana nokujuluka wenza umsebenzi wasevikini. Sesiphetha-ke indaba yonke yethu esifundisa namhlanje bazalwane. Siyathola ukuthi uNkulunkulu unikeze umuntu isikhumbuzo sendalo yakhe yamandla kanye futhi nokuqonda imisebenzi kaNkulunkulu yezandla zakhe. Isabatha-ke liyamema-ke wonke umuntu ukuthi abuyele kuJehova ngenxa yokuba uNkulunkulu enze konke, amnikeze-ke udumo njengomdali. Ngosuku olungcwele-ke lokuphumula sithola ukuthi kuzo zonke ezinye iy'nsuku lehlukile sinesikhathi sokufunda kabanzi ngemlayezo ebhaliwe emvelweni la singafunda khona sincikene nayo imvelo kaNkulunkulu. uKristu-ke ubukhona bakhe sibutholeke khona lapho ekhuluma nathi esipha-ke inhliziyo yethu ukuthula kanye nothando. And then-ke la okusemqoka kakhulu ukuthi ezinye zezathu zokuthi kunganikezwe lakhululwa eGibhithe ebugqileni kwawukuthi nje agcine usuku lwesabatha. Bakhishwe ebugqileni ukuze basabathe, babe ngasabathi ngoba wayengavumi uFaro ukuba baye esabatheni ngoba baqelazile Exodus 5 verse 5. Kodwa kufanele bakhululeke ukuze bakwazi ukugcina usuku lwakhe uNkulunkulu. Siyabonga inkosi ngokuthi isinikeze isabatha as a symbol of freedom from slavery. And so uMose noAaron benza konke abangakwenza ukuvuselela isabatha eGibhithe, but the best way was to let God's people go out of it and remember the Sabbath along the way up until bafike eCanaan and baligcine sekubeni kwesikhathi sekubeni kwenkosi Jesu kwesibili. Lapha-ke ukugcina isabatha-ke sesiphetha kuyindlela yokuxhumana okuyindlela yokuthi-ke akuyona indlela yokukhumbula ukugqila eGibhithe selethe singishilo ngaphambili, kodwa ukukhumbula indalo kaNkulunkulu efaka phakathi ukukhumbula okunenjabulo kwenkululeko-ke
ngenxa yesimo ezenkolo babe nabo beseGibhithe manje bagcina usuku lesabatha akusenzima-ke masebephumile. Ngendlela efanayo-ke sothi ukukhululeka kwethu ebugqilini basamlile enhliziyweni zethu lapho sokuba nathi sibe ngabantu ekade becinzelekile, kade besaba njengabafelokazi and so on, sikwazi ukuba sivuthe umlilo wenkululeko ngoba uJesu Kristu esenzele into enhle. Sesiyivala-ke inkonzo isifundo sikhuluma ngama-rhythms of rest. Shuthi-ke nasevikini mangabeka nje ngendlela engizwa ngayo, there are some times of rest phela lakhona usebenzi 24 hours sebusuku siyalala and stuff, but ngesabatha is a rhythm of rest la siphumula khona kwemisebenzi yethu sidumisa ubaba wethu osekhaya ezulwini. Inkosi ibusise isifundo sethu, ikuphakamise ngaso, iqinise kwelekelele nami inkosi yami ngasali ngaphandle masikhuleka. Baba osezulwini, siyabonga isifundo sethu esikhulu sesabatha esikhuluma ngokuphumula kwesabatha and so on. Sicela-ke Nkosi uba ngempela sigcine ilanga lakho lengcwele njengoba liyibusiso ukuligcina. Hleliphe nabazali bethu kulakho kune-blessing kubahleliphe abazali, sinikela-ke ney'ngane zethu kuba zingagcini zibuthuntu kulamaqiniso akho kodwa zibe bukhali ngendlela Nkosi nathi esibukhali ngayo, nawe bukhali ngawo Nkosi nabazali bethu. Sicela usiholekele ibandla lakho emhlabeni phansi kwe-COVID-19 restrictions, kodwa masithole inkonzo ibusisa ikhulisa bonke ngoJesu yethandaza manje kuzobe phakade. Amen.